okungenza udukaza wayephuzile mhlazana ekhuluma leya nkulumo okungenza udukaza wayephuzile mhlazana ekhuluma leya nkulumo ngiyasheshukodla webathandi bamculo ngiyasheshulibala ngiyasheshukodla ngiyasheshulibala utata bilomlo utata bikukhuluma leyo nkulumo khuluma leyo nkulumo ukhuluma leyo nkulumo ukhuluma leyo nkulumo Muphuma phumulo umpisi ngithule ndinomfana edlalela kini Muphuma phumulo umpisi ngithule ndinomfana edlalela kini awuyaphapakazi ukhuluma leyo nkulumo ukhuluma uyaphapakaza Ayi bafowethu MMA awu broadcast emsindi ezimnandi mfana Solundi bathi uxabane mbatatu manyathela ngihleli nensizwa ayisuka kunengoma engena ngayo yabona sinyathela ngolunye unyawo manje sinyathela phekwameva bathi siyababayela bathi uma kukhona ameva ngaphansi noma kukhona amalahle suke sigcoba phekwawo ke manje Khawula kithi sekubingelela siyakomukela la kwi-MMA wasibingela kamnandi mfana wathi yaphapha wekhaza ngokukhuluma lo nkulumo sengifisa ayike ifathe ngijahe njengaleyo ukuthi ukhaza noma uzusho omunye ukhaza ngiqale ngibingelele ibhinqa nation ngibingelela umhlaba wonke bafowethu ngoba akuna amabhinqa kuphela ukubelele inkulumo kodwa nje umuntu oyitholela ithuba lokubolela umbukiso ngiyambingelela Khawula kithi ngibingelele lapha esikoleni sakithi ebukhosini bakithi kwaNzuza ophindweni endaweni yasenkosini yakithi kwaNzuza eShowe kwaCushu kwaNzuza bese ngithi lo mfana onibingelelayo wakhe lapha endaweni yaseForecast hayibo ule ndaweni yamakhaza esigodini sasebethamoya hayi wena ngakhe khona ke uma ngikubingelela ngithi uyaphapha khaza kunensizwa yakithi kwaNzuza elapha eMphisi wamaphumulo akekho ungayazi kuthiwa umshazo MC kunenkulumo yake yatrenda nje lapha enkundleni ayangangiphatha kahle ngoba umshazo usikhulisile sibaningi bazongixolela abafowethu uma kukhona ngizoba balula kodwa esihambe nabo kulomkhakha njengonkosi yamagcwamo osicebe besinayo kulensizwa umshazo kungesicebe kuphela baningi abantu asikhulise nabo kodwa kuthe uma kuvela le nkulumo ngaphoxeka angazi noma waphinde wangithinta ukuthi phela umfowethu lo wakithi umshaza ngaphatheka kabuhlungu nje mavela le nkulumo leyo ngase ngithi cha lensizwa le ukhaza ngizoke ngithi nje hayi umfowethu ngiyakubingelela ngani yakwethu ngithi sawubona sawubona abusuka madoda angisho mhlawumbe kanjani nami kodwa ngiyabingelela nje Khaza ukhaza umfowethu wami mangaphosisi kodwa ke mana asingaqala singene kuyo leyo ake siyibambe sengizwile bengifuna ukuze ngutholile kodwa ke sizofika kuyo uyabo sizofika kuyo mfowethu insizwa kithi ithe idabuka eForecast igama nesibongo mfowethu igama lakho lomculo igama elisepasini ubani nensizwa lapha emculweni ngibonga nje kakhulu ithuba bakithi ngizongichaza nje lapha emculweni umahlobo ungamfaki ungamfaki lokho uthi nje mahlobo kwelomculo bese kuthi labazali usandile ukwenza kwakhe ngokwanzuza siba umfokanzunza uqinisile impela umfokanzunza awusuka madwishadi waqhoboza awuqhawela kithi udabuka le eForecast hey lapha eForecast ngoba kuyabanda nje mfowethu nawe nje ovulapha nje kunje lapha esikhobezi nawe kukhona inkinga zakhona kodwa ngoba ukhulela khona esikhobezi ulezo inkinga uyakwazi ukuthi
uphile ngaphansi kwazo. Manje njengamanje uzenzephi manje? Hayi ngilapha eMlazi. Awusemlazi. Ngilapha nje kwaVimeli. Engike ngaya lapha na Harry Smith kulolu hlangothi osondelene ne Free State. Hayi baba kumakhaza lapha. Angwazi mina amakhaza nje ya. Liyabhubha kwamanye amazwe umfowethu singakhuluma nje ndiyazi impela kwamanye amazwe. Hayi mengila eThekwini mfowethu kuyashisa la eThekwini. Hayi lapha seyihlalela ngamavesi. Hawu. Lapha izolo nje kade ngiyoyidlalela lapha nezinye izingane emanzini. Lapho olwandle. Kodwa manje ubusika. Isebusika. Angazi nokuthi ulesigakhe ke mina. Insizwe nezinto zawo mfoka nzunza. Unoyishata ngamaqhawe. Awusuka. Cha qola ngithi mfowethu ufike kanjani la ekutheni uze ufike emculweni kaMaskandi usuka le emakhaya mfowethu bekuyinto okhule ngayo le noma into ekuthole ususe emadolobheni? Umculo mfowethu into esikhula ngazo emakhaya lezi. Angeke ngize ngichaze kakhulu ukuthi kwenzakalani kwathini kodwa nje umculo ngikhulu ngikuthanda kakhulu. Sidlalela ngegalani leli lamafutha seyishale iginqi lezo. Sidlalela obaba umfiliseni Magobane intombi yazinhle sambana abadumile. Kanjalo nje ngaze ngahamba ngayohlala kancane lapha endaweni yaseNkandla kwesaba uMagwaza. Lapha sihlanganisa khona lokho esasikuhlanganisa ngahamba ngaze ngahlangana nensizwa isilo soMaskandi okhangelana DSD Mhlongo. Cishe 2019 mangaphosisi. Sahlangana sathi ukuxoxa kancane. Kwahamba kwathi 2010 ngeWorld Cup mangaphosisi. Kwayila siqala khona ungena e-studio. Nezinye insizwa esasisebenza nazo iqembu lalibizwa kuthiwa amashini. Kwaya ngokuhlukana sasilidwa insizwa wahlatshwa lapho. Sehlukana nalezi insizwa zahagcina ethu iphuma nazo ziyosebenzela kodandi kodwa singaxabene sixhumana. Ngihlula ukuthi ke mina ngaleso sikhathi nami ngangisomfana ofanti eluse ekhaya. Ubaba wathi ekhaya. Kwangithinta nje lokho ngaba buhlungu ngohamba ubaba wagcina ebona ukuthi hayi le ndoda lento yomculo iyawuthanda. Ngizobe ngixhumanisa ngoba umuntu obuye exhumane nobaba washela imhlophe ukuthi kanjani angazi kodwa nje ngizobe ngixhumanise naye kanti ukhuluma nje ubaba usezohamba naye emhlabeni. Ngahamba cishe ngo2012 mangaphosisi ngabuyela kukhangelana umhlongo. Uma ngibuyela ngimfonela elisodubula ethi kimaya ngikhuphuke ngize eGoli. Ngikhuphuke mangifika eGoli bengilandeke beno drivers iminingi ngaleso sikhathi. Kusamagcwama. Yaqala lapha into yami. Uma ngifika futhi bengithandeke uMajayivana aze yathi udriver hayi sengizowuthatha kumhlala phansi ogidi amasekhona umshazi ugidi nabo abafana. Ngoba kanjalo kwaphinde futhi kwaba ubaba emuva ekhaya saphila. Wagida lapha nokuthi cha azange ngigide kodwa kunemicimbi esasesihamba nabo. Makuse ama-rehearsal. Kwesinye isikhathi bengibakhona. Ngibuyele emuva ekhaya. Inhliziyo lokhu ile. 2012 uma uqala unyaka iphume kanje. Baleke manje ekhaya. Usuhamba ngendlela yakho. Sengihamba ngendlela yami sengiqoqa amasete. Sengifuna ukuzenzela ke manje uyidemo. Ngibuye naye ekhaya phela ubaba ezobona ukuthi lo muntu kahle uyimisele ngalento. Mahambe ngekhaya eGoli mangifika eGoli. Bathi into futhi osodubula ngihlula ubaba ngokuthi akafuni ngizohlala ngapha eGoli. Ngicela ningifake esitudio. Phethe le mali. Sizenze ingoma ezintathu. Sathi uma sizenze ingoma ezintathu, ingoma yangithathe ngibeke ePitoli. Lokho ngibizwa ubaba waqala wayibona lento ukuthi lengane lento yayo le ngathi iyachuma. Wadlula ke emhlabeni ngaphoxeka ke. Ngesimo sokuthi ekhaya ke wasekungena umuntu owumfana ukukhuleka ngaleso sikhathi kwangiphoqa ukuthi hayi ake ngithi ukuzinza kancane ekhaya ngibuka isimo sasekhaya. Kwaya kwaze kwathi ngo2015 mase kukhula abafowethu laba abanye bezemuva. Ngakhuphuka ngaye eGoli ngenza ingoma oqala ethi usheshe wahamba. Lapho ngangisayibiza amashazi amahle kodwa. Kuneqembu ekuthiwa amashazi amahle cishe abantu abaningi bayalazi. Mhlawumbe njengoba nginokubabona lapha ku MME podcast be-comment. Mhlawumbe uyabona ama-comment ashoyo ukuthi siyalazi leli qhawe. Kodwa silazi kanje njengoba selibuya seluwumahlobo. Iphuma ingoma
ithe uma iphuma ngoma oqala usheshe wahamba oyisithakazelo umshazi umshazi sithazelo sakithi awubaba bazi umsebenzi awuwazi wami umsebenzi sicela ushishe istudio ngoba ngangisebenza estudio esincane kodwa sasihlangene kwawukuthi nje makufanele kungene mina stage kuphume umculo omdala sekufanele ukuthi kwenyuswa amavolume ukuze ngikhavele yamsindo ezami ingoma saziphansi kwathiwa ushusha istudio sashintsha ngestudio sashona lapha nokubaba uBhazoka umfowabo ngiyabona ngafica kusebenza insizwa lapha enqanawe ihamba nenkekama hlalele yiba bangisethele intambo ngafaka ingoma yami nalapha ngathola khona igama kwathiwa ayibhova lakamshazi leli kwathiwa hayi shisha leli igama wathi ungasathi amashazi amahle ethani ibhova lakamshazi alisekho iqembu manje elisezingeni eliyibiza ngabafana babani awulalele nje into emnandi duma kahle awulalele bakalekisa ngalaba bakalekisa ngabo ingadi mina ngawenza lawo mashazi amahle athi yolala ibonene ngaphazanyisa umkhuhlane esikhathini esiphambili okukwenza ukuthi ugcina umsebenzi wamsalele emuva ngoba kuma promotions esihamba insizwe sasihamba sibuye sihlangane nabo njengoba ngisho ukuthi sisebenzela lapha nomshazi yibo osicebe noduma kahle album yami kwakufanele iphume ne-album kaCebe ethi Never Say Never nekaduma kahle ethi 21 Question yaphazamiseka ngomkhuhlane sisebenza neinsizwa ikamjikijela kambovu oSigabisa ikhona ingoma esayisebenza nabo lapho ilensizwa nje umoya wayo ngiyafisa ngathi ingaphinda ibuyele kubantu uSigabisa kuneqinisa kangenzela lo mfowanje emculweni mhlawumbe malithola ithuba ngizoluveza lapha abantu ukuze bemazi ukuthi umuntu okanjani uthe umkhuhlane uma usungiphethe ngibhizi nalo album leyo ngehla ngaye ekhaya ngoba abantu basebefika ngaze ngaya ngisho esibhedlela hayibo kwafihla lokho ukuthi ngisesibhedlela ngoba abantu ngendlela ababengikhonze ngayo bakhomba ukungamukela sebefuna ukuyofika la ngikhona kwaze kwathi akufihlwe ukuthi lo muntu usesibhedlela kuthiwa usekhaya kwafihlwa abantu kwayimabe enqamuka kuthe ngo-2019 wathi uSigabisa no wemfowethu kuneclip esengiyidelelile kule ngoma ethi imfihlo abantu bawufuna umsebenzi bayafona emakhaya eMnambethi bayafona kwaNobamba zama mfowethu ukuthi udedele umsebenzi sobona ukuthi senze njani ngafonela uMazulu lapha eDowntown Mazulu khona sesithule esesigaya kuya amasedini Mazulu ngisacela ungenzela amasedi amangaka uzofika umfana ezowalanda ewagaya uMazulu ewathatha umfana ehambise lapha Sigabisa nesikhathi wayesahlala eDobsonville ngasimalo ewahambise uSigabisa wahambisa amasedi imali yakhona ngiyithola njengoba injalo so ngifisa ukusho lokho ukuthi yansizwa kwaba insizwa impela eba neqiniso kimi ngoba nami ngaleso sikhathi ngangingakazi lutho nangezomculo ngingasho ukuthi manje khona ngikwazi kodwa nje akusafani nasekuqaleni eyiqhawela kithi insizwe yakwenzela lento nawe ungatshenti khona umunye umculo ongayenza ngoba ikhona hayi ukuthi inkolo ngeke ngithi inkolo kodwa into ekhona omunye umculo mfowethu uma yekuza ukuthi yasho lenkabi akafisa ukuthi ufisa ukuthi kuvele yena uma usondele eduze mangisondelele nawe nje sotobe uyangizwa na ukuthi hayi izinto lento yodwa ziyezwakala awufisi ukuthi uma kutholakala ithuba lapha la emakamereni ibe khona indoda eduze wakho ngathi uyihlihla manje kuSigabisa zange ebe nalokho ngoba wayesebantwini kakhulu ngaleso sikhathi esathi nje yena ngathi ungibizo kambeni wentombi yami mina ngisawalela mpete la ungakhona hayi mfowethu hayi kulungile wafema hayi khona uqinisile kuyezwakala hey mfowethu ezinye zezinto ziyenzeka emculweni uyazika malala phenduka ungacula kahle kodwa uthola ukuthi iminyanga ayivumi kunjalo mfowethu kunjalo South Africa niyazi ukuthi mase kuyilesi sikhathi senza njalo okwakho kuyosubscribe ngihleli nensizwa la madoda hey umfokanzunza hey le eintabeni madoda eintabeni zokhahlamba eintabeni zamakhaza qhawela kithi mfokanzunza uyasho mfowethu ukuthi umsebenzi wenzile mangaki ama-album usuwenzile noma bingakabikho i-album usuyenzile usenza ama-IP umahlobo ngithe mangiqala ukwenza umahlobo ngaqala ne-EP yayiney'ngoma eziwu-6 isihloko sayo eyayithi isikhova nomgodi
kwathi ngonyaka ophelile sakhipha umahlobo osihloko esithi Isigqila socansi. Yeah. Njengamanje usendleleni umahlobo kodwa wenza ingoma ezincane ngenxa yobusy bacelile abantu ukuthi hayi mfowethu noma ungasenzele yodwa ngibese ngibezele ezintathu. Isihloko sazo ngoba icover noma ingakaphumi sithi nje inhlahla nami ngiyifisela inhlahla nawe umbukeli lapha ekhaya ngifisela inhlahla angizusho ukuthi kuthiwani lapha phakathi uyizwela wena ngalelela langa lokuphuma kwengoma kodwa nje ngifiselane inhlahla lapha. Qhawula kithi umsebenzi wokuhamba kanjani okhona einkundleni? Mne wethu akufuneki ukuthi ngiphosise ngenxa yokuthi umculo ngiwumuntu angeke ngiqamba mayithi ngishenxele. Ngibhizi nalokho engibhizi nakho noma ngeke ngisho ukuthi senzani kodwa silapha ePlayhouse kwi-House of the Studios sisebenza nodadewethu uSithando Manzuza lokho FM ya nalokho esibhizi nakho umculo bengithe ngizobona manje ngisitshontshe leso sikhathi leso ngiyokwenzela abantu so ngisho ukuthi umculo njengamanje asisathengisa CD sekuthengiswa online ukuze umculo wakho uhambe ngendlela oyiyo lapha einkundleni zokuxhumana fanti uhlale uvakashe kubantu bekubona abantu isibalo uzosibona uzosibona isibalo sizokhula ngoba abantu bayabona ithi hawu nangu lo muntu hawu cha uyasho bekulandele nawe ilapho uzosibona khona isibalo kodwa futhi nawo ama podcast njengalawa ayakwenza ukuthi cha ake simnikeze ithuba simlalele bethi bayafika lapha befica into okuyi hawu beke uplo muntu sonke lesikhathi. Qhawula kithi mfowethu ngiyathola umsebenzi wakho ukuthi uhamba kanjani nezinsizwa osusebenze nazo nezinsizwa ophila nazo emculweni kuhlale kunjalo mfowethu uyaphila nezinsizwa ezinye nishiyana endleleni kuhlukana imbona abanye nihlukane kahle. Ngifuna ukuthola mfowethu la ukuthi njengoba ke ususho ukuthi kunomsebenzi ozayo usenze nobani lo msebenzi? Wemfowethu ngizomgodlo yedwa ukhona oyedwa onegama kamazi hayi lo mcabangayo wena ukhona nje onegama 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 hayi lo hayi sandaneza emqondweni wakho mina ngiyona leyo nhlobo leyo mina njengoba ukuthi uma ulilalela lento engidlala la mina ngidlala hayi futhi asingachazi wethu cha ngiyifuna le ngiyafuna lo khona awudlali ini awumjikelele lo khona sato usufuna ukungiqhatha nesizwe samacingwane mina ngidlala umaskandi ngane zakwethu phelela lapho akekho umuntu ongakudlala umaskandi zonke izizwe zidlala umaskandi khale likhona ufuna ukujika yini alikho qhawula kithi lutho akhokhona wena sizofikile la itakula amavukane kabi umfokasheke wasehlala Nkosi ayiye watakula kakhulu mfowethu kakhulu ngane yakwethu noma singasasho ukuthi amavukane inzizo isafika mfowethu ushenge ngiyasalutha mina lapho sokalisa mfowethu sibonile abafowethu abaningi bavelile ngenxa yakho kufanele sikusho lokho ukuthi ngenxa yakho ngoba enye ingoma ukuthi uyayilalela uze ukuthi ingoma yona kodwa kube ngekho lo Ay mfokathi manje sowalisa mfowethu ngifuna ukuthi umsakazi ungiqhathi nabantu cha inkulumo yakhe ngidlekusabile ukuthi uyabona uma ngabe usebenze nalo yamuntu wokuthelisa mfowethu into zakho zizohamba kahle siyayibona insizwe isebenze noShenge ingoma zazo ziyahamba ziyalenza imiliyoni uma ngabe uke wasebenza ngale insizwe ingoma yakhe ayangafika ayangalenza imiliyoni noma angafika ezingeni kubantu mfowethu awuzama ukuphinda uyobuka emuva ekhaya cha buka mfowethu izinto ekhaya khona ungahambi kahle ngoba kuyenzeka vele kuphamba nomsamo wefocus out ake ngithi nje kancane ukuhlela ngifuna siyikhulume lento ngoba kunabafowethu abangeke beyinake lento kungasesiba abafowethu kuphela kodwa umhlaba wonke jikelele sotobe njengoba sizalwa lapha sizalwa umalo nobaba uma ngabe kunenkinga mhlawumbe ubaba akasekho emhlabeni mhlawumbe umama akasekho emhlabeni khona ubaba thina la ekhaya kwaNzuza
ikhaya omkhulu babeyibhincela amabheshu Yes. umzi wamabhinca lo Yeah. sishisa impepho lapha ekhaya ubaba uma isethi ngane zami mhlawumbe ubaba usethola umama ongahambisani nalokho Yes. phela mfowethu uthanda umanqoba ubaba uma ngabe enqotshwe uthwando noma ilo mama lo asekahlala naye sekaya thina sesifana nabantu ababadlululekayo uyabona ezinye zezinto zethu igcine zingalungi ngoba ubaba akasakwazi ukusenzela kahle izinto ngoba nanga umuntu kanjalo nomama uma ngabe ubaba engasekho umama uthola ukuthi mhlawumbe useyihambela indlela zakhe noma engahambi indlela zakhe mfowethu uthola ukuthi uzamile ngokwezinto zesintu noma ngokwenkolo yakithi ehambe ethi hayi sengiyashiya lapha ezintweni zokhokho mina ehambele nalezi inkonzo lezi engasasa mangabe sahamba nalezo nkonzo lezo ingane yakhe iyastruggleisha ngapha kunezinto ezingahlangana ezidinga ukuthi umama akabe khona la ekhaya Yebo. umama kuzobatshazwa izinto ezisuke zenzeka hayi izwi nje la mama ekhaya hawu bathini obaba lapha ekhaya mase kwenza kanje yabona uma engasekho umuntu osho lokho ekhaya kuyilimaza ingane uthola ukuthi ingane izama ngayo yonke indlela ukuhlanganisa kodwa kulunga hayi ngoba kungalungi umzali uyakwazi ukujezisa ingane yakhe enganakile yena ayitshela ukuthi ingane yami ngiyayithanda kodwa somehow ingane yalimala ngayo umzali anganakile ngoba usuke enganakile yena mayithatha leyo nkolo leyo mina ngikhule kushisa impepho la ekhaya ngikhule kushisa impepho yena usethi impepho ifuneka la kulo musa umuthi akuphalazwa nje umfana uma ekhipha inyongo athenga amaphilisi yini leyo nto leyo manje umfowethu ngiqonda ukuthi nabo abazali bayasilimaza kwesinye isikhathi ngoba yena usuke enganakile hayi kulungile sotoba kulungile mfowethu kodwa soke siyinakusise lento leyo akho uqinisile ngani yakwethu uqinisile uqinisile ngizwe uma kuqhuma iyalo ngoba siyaganisa senza yonke into sibe nalithuba lokuhlala nakulendle kuthiwa kukhulunywa umlando after umshado kuthiwa uma ufice imfenya la ekhaya iphakela phela ungafike wena ufike uzoshaya imithetho engathisho uzokwakha la ekhaya ukufice ngathi kuyonakala lungisa umsuwakha kahle kunjalo mnewethu hayi balaleli hleli nensizwa la hayi madoda hayi bathi ziyosenga inkehle kulungile eqhawela kithi umsebenzi wakho mfowethu ushela ukuthi kunensizwa osebenze nayo osayigodlile kodwa wena inegama uyafisa futhi abantu umsebenzi bewuthakasele ngendlela nawe mina sengizwile ukuthi khona into eza lapha ya mina sengizwile nginalo udlebe lokuza ukuthi hayi khona into ezayo anginabukelisi yabo so ke mfowethu ngoba ngiyabona inkulumo yethu ngasho ekseni ake ngiye ngapha ngasekugcineni lapha mfowethu uyangiveza ethi ukhuliswe insizwa umshazi ke insizwa nathi siphila nayo umshazi wodumo ithini inkulumo yakho nokhaza ukhaza ke ngiqayela ukhaza niyaxhumana asixhumana ukhaza niyazana ngokwala industry yes uyakwazi yena awunasho hayi anginayo leyo sho leyo kodwa bekufanele uthi uyangazi ukhona umuntu othi akakwazi kubantu ebekwazi kodwa kumayingakulungile uzokwenza sengathi so ngifuna nami ukuyithola inqikithi ukuthi ke uma uthola lenkulumo uthinteka kanjani wena uma kukhulunywa ngomshazi mhlambe ungazivezela ukuthi khona inkulumo eyavela ecisha imatanise nalokho eyenza ukuthi ngingayizwa kahle ngoba umshazi ngathi nezihlobo ngicabanga ukuthi mnewethu uNkulunkulu wethu uma edala umuntu emhlabeni yes wadala uAdam wadala uEva lo uma inezungu sichitha kulo awukwazi ukuthi ngithi mina sotobe wena bheka le njengendoda ngishisele mina lapho inhlamba le kamthungu akakhuluma kahle umnewethu ebhekise kumshazi ebhekise kulo wakithi niyaxhumana nomshazi siyaxhumana nomshazi hayi wayithinta lento ngicanga ayibona impela einkundleni zokuxhumana umshazi mina ungikhulisile ngiyengeza ukukhuluma indaba zamazinga la alikho izingelo ngekho umnewethu alikho izingelo ngekho nami ngisezingeni kuukuthi nje leli izinga enkulu nami angilazi kodwa khona ukhona ngisezingeni
Ngiyathanda la. alikho izinga elingekho mnewethu ukuthi amazinga ahlukana ahlukene. Nawe kodwa usezingeni. Mina ngisezingeni lami nje. Yeah. Ngeke nje uyiqhathanise nami. Ngoba phela nami ngisezingeni lami, nawe usezingeni lakho. Yebo. Akithi izinga lami liphezulu kwelakho. Yes. Kodwa nje ngisezingeni lami nami. Ayibo. Hayi wena man. Ngisezingeni lami. Hey. Ngiyathanda lapho. So kodwa lenkulumo umifika mfowethu menikhuluma nomshazi noma njengensizwa nawe ekukhulisile ngoba yakuyavela ukuthi engathi inzo lezi ezifikayo izona athintana nazo ngendlela ethize. Wena owakho umbona uthini kuloko njengenso oyaziyo. Angithi sithola umuntu omaziyo umshazi. Yes. Mhlawumbe noma nawe uyavimba noma kwakwenzeka kuwe usuyakuvimba ngoba seqhamuka nomunye umuntu noma umshazi umaze umuntu njani. Hayibo. Yazi hayi. Azi lo mbuzo lo ukuthi ngophetula umfowethu ukhona umuntu uyambona phela umuntu oyimix. Yes. Kaze nisizwa nje. Yeah. Sizwa nje. Uyibona. Insizwa nje mfowethu. Ngicabanga ukuthi noma ngathiwa zokubekile uthi uyehla uzomfica nje. Usuthi futhi. Uzomfica nje futhi umfice ephelele. Uphumula umhlophe uthe qha. Manje ngeke nje mfowethu ngize ngithi mina ukhona engingakusho ngalokho cha. Mfowethu. Akukho nje engingakusho. Engikwaziyo ukuthi lento uyibonayo nawe kumshazi ilena eyiyo. Umshazi uyinsizwa nje. Hey kuphela kuzokwenzeka ukuthi khona ababonayo lento abayibonayo umuntu kulungile mne wethu ngeke ngikuphikise. Yeah. Angithi ngibona mina nguswazi. Yes. Ukhona umuntu ozokhuluma lapha ethe akuyona insizwa le. Kulungile. Ilento wena oyibonayo ukuthi iyona. Nangu umfowethu ngemse baqedile ngento. Iyo lengqondo yokuthatha umuntu ethatha umuntu kancane. Ethi hawo ngengishawe lo. Angithi phela sinamandla. Hayi khona siyabhala. Kulungile konke lokho. Uma ngabe lo obukele ethi umshazi uyilento ayibonayo. Ku-right nalokho. Ku-right nalokho. Yeah mfowethu. Wabeka mfowethu cha ngiyayizwa bese into ebengiyenza usicacisa ukuthi indlela ongene ngayo ngengoma sengifuna ukuyicheck ukuthi isukaphi usuyangitshela nti umfowenu wakhulumeka kabi ekhulunywa insizwa nawe ubona ukuthi cha engathi uyagalawela umfowethu ukhuluma ongasikho. So ke mfowethu bengenzela siyicacisele kungabe ngathi inkulumo efike nathi njengengane yakweni ngoba phela umshazi umfowenu ngempela. Umfowenu uma khulumeka into ongayithandi wena nawe mfowethu unegunya lokusho okusho njengengane yakweni. So ke mfowethu ngiyayi-understand ngendlela oyibeka ngayo. Ningizimu Afrika insizwa kaNzunza besicacisa indlela angene ngayo bafowethu asiququmezela udlame kodwa siyenzela ukuthi nobani one story esingafani nesakhe anolwazi ngayo ngoba into eya trend kodwa ke insizwa yakithi iyasho ukuthi cha impela cash close iyavala lapho uma ufuna insizwa hayi sondela baba uzobona insizwa ngempela lokho kushoyo kwakho ungacabanga indlela yakho khawula kithi mfowethu engifisa ukukunika ithuba lakho mfowethu ongangidlulise insizweni eyisafisa ukungena kulomsebenzi phinde futhi undlulise amazwi kubantu abathanda umculo maskana ngomsebenzi wakho. Nginika lelo thuba mfowethu ukuthi sesiya ngasemaphethelweni amazwi omsebenzi wakho namazwi ofisa ukwandlulisa insizweni eyisafisa ukungena kule industry. Engingakusho ake ngiqale ngalezi eyisafisa ukungena. Bane wethu emculweni mfowethu akusafani naqala. Sekulula ukuthi abantu bekwamukela. Yithalente. Kodwa ungagagameli. Yenza nje izinto mfowethu ngendlela yakho ungathi wena ayi mina ngisonkela kahle umthandeni. Bese uhamba ungene izibani zabalomzana ngaphandle kokuvumelana nabo. Ngoba ufuna ukuyifananisa. Mfowethu yenza lokho kulingena amandla akho. Ngoba ama talent sinawo wazula ama talent mfowethu. Lento yokucula siyiqala nje sisebancane. Mawusuze wafike esigabeni noma uze wafike ekuthenini hayi sengibona ukuthi sengikulungela kuye studio. Kulungele ngane yakwethu akekho uzokuvimba kulokho. Uzosupporta sizokusupporta nathi sizokucelisa isupport ukuthi nezingane zakwethu sikunikeze ithuba sikulalela. Kodwa musa phela ukuthi uma solutholile le thuba lelo bese futhi uphinde uthathela abantu. Umkhumbulo emfowethu lo muntu lo. Ngoba njengoba umculo omdala esuke ekufisela uwenzela ukuthi nawe ngelinye langa ukhona umuntu ozemba kwakho. Mfowethu. Ayiwabeka mfowethu. Bese ngiza la
endabeni yomculo wami. Yes. Ngiyacela ingane zakwethu ukuthi ake ninginikeze ithuba nami. Nginesikhathi lapha endimeni ukuthi nje ngiyamukela mina into mayingakenzeka ngoba kusho ukuthi kusuke kuyisikhathi esingakafiki. Na ukuthi ke angizange ngibe nenhlahla mina Sotobe yokuthola umuntu ozongelekelela. Lento ethi idinga imali. Lento ethi idinga imali Sotobe angizange ngibe nenhlahla lo muntu lowo. La iqasheni kwemicimbi angifuni uqamba manga imicimbi yalapha kithi azange kule micimbi yomaskandi angaze ngibe nenhlahla yokuthola ithuba. Ngiyafisa ukuthi ake nginikezwe nami ithuba. Ithuba engeke ngalithola imicimbi yalo noma kungengakanani cishe le kugoli kujabula Ntiyela. Ama theater ngeke ngathi ukufika impela kuwe siyishayela live kakhulu ema theater u live. Samba nama legend obaba Hostix Mabuse obaba Ashela Imhlophe kanjalo. So ngiyafisa ukuthi nangapha kwaZulu iTheku namaphethelo owaZulu Natal wonke ukhumbule ukuthi kunomfana osemncane lapha uMahlobo. Umfana uyidlala nje ingoma emnandi uthi angitshela kahle siyoshona phi isithando sami banombona abantu siyoshona phi ngibuka lentatheli mama asisabhale nangothando lwethu ngibuka abasakazi mama abasazi nangothando lwethu angitshele kahle angitshele kahle siyoshona phi iyezi sendleleni kuzo lezi eyintathela phezulu ithi nje shoshona manje ngiyacela abafundi ngicela benginikeze nje ithuba bengiqashe nami cha ngifuna nje ukuqashwa ungathi hoza mfana ungiqashe nje ingane ukuthi ukhululeke ngeke uyisole futhi cha ngeke nje uyisole hayi istage sisijwayele istage ngoba ngisho ukuthi kakhulu ngidlala live ko theater ngizokwenzela nje into engiyijwayele mhlambe futhi kube khona okuzothi uhluka kancane ngumuntu oyimiselayo kwemina Soto uma ngenza into mina mfowethu angiyithathi kancane yonke into ngoba uNkulunkulu ungibusise ngokuthi mina into engiyinotisayo uNkulunkulu akangixhumanisi akangibizeli mina ihlahleni ezincane iJopholoto ngibizela ihlahleni ezinkulu suka madoda uyabona ngifike ngahlangana nensizwa yangubani umjikijelo ukuze ngihlangane noSigabisa umjikijelo uyena yedwa nje icala kalakashaka yona ficana saficana naye sahlangana nensizwa yangubani ngase ngikwazi ukuthi ngijwayelane noSigabisa njengamanje ngaba nalezo inkinga lezo ke ngathi uyizinzela nami la ngizenze khona ngabhaca ngathi ukuthi emculweni ngibuke ngaba busy nalokho engibusy nako ngithe uma njoba ngilapha nje eThekwini sibhizi noma ngizoza lapha usithandazoza usithandazoza akusezihlahle encane lezo hayi kwawuqinisile akuseziJopholoto hayi wokhohle manje ngiqonda ukuthi mfowethu kusho ukuthi uNkulunkulu ngale kulokho engikho uNkulunkulu ubengidala ukuthi ngelilanga impilo yami iyovela kukhona nje lokho kuhamba kushayise kodwa sethemba ukuthi ngelilanga uNkulunkulu uzokuvula mhlawumbe ngelilanga njengoba sikhona nje lapha ku-MME TV ukhona umsakazo othi hawu lo mfana ake nimlethe la ake nimsondele nimsondeze lapha lo mfana mhlawumbe khona umhlelo womcimbi umfana usondele lapha ngengiyizwa ukuthi uphethe kanti unomlando ngaka ulapha cha sesihlonipha wona asinendaba nokuthuthini asinendaba nje nokuthuthini sesihlonipha lesi sikhathi umfana wami uzama yebo iqala kithi wayibeka wagonyuluka avusuka madoda lana ke mfowethu einkundleni zokuxhumana tholakala kanjani siyatholakala lapha mina nje uzongithola ku TikTok Mahlobo unalo SA obangwayo uye ku Facebook page uzosesha uthi Mahlobo SA okay uMahlobo abantu banokukhalipela bethi licashile liphepha silitholi uma ngabe ungalitholi awusesha amashazi amahle GNP uzobona uma useshe lapho uMahlobo unokuhambisana
banokuthegana nalo ngoba bayasebenzisana uzomthola lapho lo mahlobo lo yeah onalobuso obu-beautiful kanje bese uyangena kuyachofoza ke lapha ke handsome phela omnewethu yeah i-dessert nophuthu lo lungenasheve lo uyabona ongalidla ngaphandle kwesheve yabo so abanewethu ngiyabanxusa nami ngiyacela ukuthi ingane zakwethu azithi amashazi amahle GNP uzovelwa lo mahlobo lokhulumayo yeah uzovela lapho becindezele ithuba belandise leli page lithi nje ukuthi vala likhulu liphezulu ngoba lona vele liselisha libe sezingeni libe sezingeni leli liphezulu ngoba vele lisezingeni kahle kahle libe kuleli ke liphezulu thathe leli zinga liphezulu ayi hola mahlobo ayi bafowethu ayi ngeke kaka liyakwethu ayi mfowethu asivale le episode kukhona mfowethu okunye okungale komculo mhlambe okusondelene nayo lento ya ko music ngikwenzayo yeah okusondelene no music nje singakuthinti mhlambe into ezamabhizinisi wara but okusondelene nje no music njengama i-acting kanje ake ngithi ngoba ama-acting izinto ezisondele no-music okay izinto ey'kanjalo ngikhona nalapho noma bengingakaveli kodwa nje uManzuza njengoba sengichaza ukuthi sisebenza noSithandwa ku-House of the Studios baselekelela ukusikhulisa kulelo class lelo lakwa-acting nosisi laphana usamuke uManzuza udade wabo waSithandwa yiklasi nje impela mfowethu elisezingeni right nabantu futhi ngiyafisa ukuthi bengathi bengaya nabo beyo ngoba into ebalekile funda mfowethu ube nento onayo ungajaha ukuthi wena mina ngifuna ukuduma udumo olungenamali alinasidingo mfowethu into esiyifunayo emhlabeni sizele ukuzosebenza lapha sifuna imali sikhulu ungangibona ngidume ngitrende unyaka wonke ngale clip le esiyenzayo kodwa ngingenamali kungisiza ngani lokho mina bebekubona abantu bekubona high kit ekisi nakho akungisizi ngalutho lokho engikufisayo ukuthi asibeni nolwazi sibe nobuchwepheshe usho ngelanga ngakubona uvela kwi-TV uact ngale komculo uNkulunkulu nje umaye sihawukelele nathi ngoba ezinye zezinto ezifisayo ngoba ezinye zezinto mfowethu umculo ne-acting iyahambisana and we character uyabona umculo ne-acting iyahambisana ngisho ingoma zethu uthola umuntu edabukisa lapha engomeni bonke lesi siyakhala ke phela manje usuku kwi-act le so ngisho lokho mfowethu ukuthi hayi mhlambe ngelinye lamalanga ungathi uthi hawu lensizwa sasenayo kwi-podcast impela yiyo lesilapha ya cha lakithi siyayivala bafowethu insizwa le bathi ke mana khona igama lakho leli kwalisha ekuqaleni elabazali ukwakhe ukwenza okwakhe ukwenza okwakhe ayi kulungile mfokamshazi Sizwa esiyilanda le ezindaweni zokukhahlamba bafowethu le uyahamba uyilalela lapha nisishilo ke bafowethu ukuthi itholana njani enkundleni zokuxhumana uTikTok uFacebook wena okwakho ukuthi uhamba obeka indlebe okwathi ke uyasubscribe sithi ke